Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma umusha kule channel, sicela ushaye u-subscribe, ube nesiqiniseko sokuthi wonke ohleli nabo bayasilandela kuleli page ukuze nabo bezoba nolwazi ngamaphupho. Ziyatholakala-ke manje izincwadi zamaphupho, R400. Siyakwazi sikuposele, ikhona insipho yobulongo, iyasiza ey'ntweni ey'ningi njengokugeza idlozi, ukuvula inhlanhla, ukuvula okuvaliwe, ukuqeda amaphupho amabi, ukucacisa amaphupho. Namhlanje bengithanda sikhulume-ke ngokuphupha ugqoke iwashi. Iwashi ngicabanga sonke siyalazi, ilokhu nje okufakwa la esandleni okunesikhathi, iwashi. Uma-ke unephupho noma ngabe iliphi, uyakwazi ukusibuza kwi-comment okanye uthathe inombolo yethu, sikwazi ukuthi-ke usi-WhatsApp-e. Siyatholakala ku-WhatsApp, uyakwazi ukusibuza. Ukuphupha ugqoke iwashi, ngabe kusuke kubika ukuthini? Uma kuwukuthi wena ephusheni ugqoke ini? Iwashi. Lelo phupho-ke lisuke liyisibonakaliso ukuthi kungenzeka ukuthi idlozi lakho noma ngithi abadala babika ukuthi kunosiko wena okumele uwenzelwe lona. Usiko lani? Lokufaka isiphandla. Uyayizwa leyo nto? Shuthi kunosiko okumele wenzelwe lona lokufakwa isiphandla. Okuzomele ukwenze engingakusho ukuthi uvakashele abantu ababonayo, uyobuzisisa ukuthi kumele ngenze njani, kungani ngiphupha leli phupho, kumele ngenze njani. Uzobe ususizakala-ke wena lapho bekutshela ukuthi yenza u-one no-two no-three. Uma unombuzo, sicela uyobuza kwi-comment ukuze sizokwazi ukuthi sikuphendule. Ungathatha inamba yethu usibhalele lapha ku-WhatsApp, usibhalele ku-Facebook, usibhalele ku-TikTok, sizokwazi ukuthi sikusize. Nisale kahle.